hlukana ngisoze ngahluka ngithanda kangaka ngithanda njalo sothandana naye njalo khona lapha khona le khona njalo sothandana naye njalo khona lana khona le khona ngicela siphakame sime ngenyawo sihloniphe umtotho kaNkulunkulu esema phambi kwethu egameni lika Jesu lo sothandana na khona lapha khona ngale khona uJesu Kristu kuyinkosi. Ngiyabingelela abazalwane kodwa manje angikwazi ukuthi ngiflathele abantu abanikazi bomcimbi. Ngicela ukuzoma ngawe. Isimangalo sophila kimi. Angiphinde ngibingeleleke Jesu Kristu uyinkosi. Sebeshilo ke bathi ngumamzibande okunye nokunye akubalekile. Sibonga uNkulunkulu ukubizwa kumenywa kule ndawo sizohlala endaweni ehlotshiswe kangaka endaweni ephambili kangaka. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Simbonga ngabantwana bethu. Bathi uma beqhamuka lapha ngithi nangu nami wami umkhakha ngiubona lapha ya. Kodwa ngiyambonga kakhulu ke uNkulunkulu. Siyabonga ukuthi khona nobhekelela impilo zethu ngokwenyama le ndawo. Siyabonga ukuthi khona nababhekelela ingqondo zethu ngokukhuliswa. Namhlanje ke ngicela ukubingelela kobaba ngiyabona ukuthi bakhona kakhulukazi abantu abasha abazukulu bami nampa yabegcwele lapha ya. Ngaze ngajabula abazukulu ukuthi ngikhona ngibingelele abadumisi nomshayi weinsimbi abaphathi bohlelo Jesu Kristu inkosi. Ngibingelele komama okuyibona abasikhulisayo sisukela sibancane besifundisa nokukhuluma nokugaqa nokusukuma nokuhamba nokucathula nokushintsha ukudla na yonke into. Siyambonga uNkulunkulu. Manje ke usanele uthe ngizosho amazwi okuhlakanipha abazalwana nginakho ukuhlakanipha kodwa nje ngizothi uNkulunkulu uyena oba icampus like uba into yokhola. Angithi angazi ukuthi kubizwa ngani ngesizulu. Inkombandlela. Ngiyabonga uNkulunkulu uyinkombandlela yomuntu. Ngizothanda nje ukucaphuna encwadini engcwele ngize ngisho lento engifuna ukisho. Ngithanda ukucaphuna indaba yabantwana bakwaIsrayeli lapho babewela khona umfula iJordan. Bathi uma bewela loyo mfula iJordan kukuze kuyiChronicles zokuqala lapha ko chapter 24 lapho ukuthi bathi bewela loyo mfula wathi uNkulunkulu ngiyothatha amatshe. Uma nje lapho kade kumi khona laba bathela umphongolo wesivumelwano seniyowathatha lapho ke amatshe. Kusho ukuthi ngoba izizwe zakwaIsrayeli zaziwu12 kwafanele bathatha amatshe awu12 because indoda nendoda yayimele isizwe sakwaIsrayeli. So bawathatha ke lamatshe lamadoda awu12. Uthi ke uNkulunkulu lawo matshe ayoba yisikhumbuzo. So namhlanje singalabo abantwana
akumnandi ukufunda sonke sidlulile akumnandi ukufunda kuba wesikakhulu khona sinizobhala ama-exams because kusuke sekufanele nikhumbule into yonyaka wonke so akuze kungaba mnandi kuba ney'nsuku la ungalali khona kube ney'nsuku la ukudla kungangeni khona ngoba ufuna ukuthi makuphuma impumela uphase isikhathini esiningi-ke siye sibheke amajazi lawa nalamaphepha abawathwele emakhanda sithi khona okubalulekile kanti cha okubalulekile indlela eya kulamajazi so njengoba begqokile bazukulu bami kanje bahle angithi kodwa akikho lokho abakugqokile okukhona okubalekile yilokho abakuthole endleleni okuyisikhumbuzo lokho nje kuyisikhumbuzo ukuthi badlulephi so uma ngabe sifunda kusukela sibancane siye sifunde ufunde ukuhamba ufunde nokuhlangana nokuhlangana nabantu ukuthi uma uhlangana nomuntu la ngikhulele esigodini sangakithi into yokuqala wawuthi makuthiwa iya kwasibanibani kuthi ufike ubingelele kuqala so wawungathi ungena nje uthuma ngizocela isawodi ofika ukuthi sanibona ngoba indlela esasifundiswa ngayo so uma ngabe-ke beqala befunda bekhetha imikhakha abazoyenza kuba ney'nkinga kube ney'ngqinamba kube ney'nsizi ngesinye isikhathi ukukhala usuwedwa endlini uthi ngizoyifunda kanjani lento kodwa-ke uthi uNkulunkulu kukho konke thatha isikhumbuzo uthi ubaba uMlasi ela uthi uyakhumbula ukuthi wathi ethola ibhayisikili lakhe lokuqala wathi sengiya kwagogo ngiyolanda impuphu ngoba into ubaba uMlasi ayeyenza phambi kwakhe isikhumbuzo so bazalwane amazwi nje athi asibambeleleni kuNkulunkulu ngoba uyena owazi indlela uthi mayesihola asiholele nasehlane kodwa futhi asiphumisele ngaphesheya so ungakhathazeki ngey'nkinga ozohlangana nazo endleleni yakho yokuphila khathazeka ngokuthi ukhona yini ozongikhipha uma ngingena enkingeni ingalokho-ke kumenywe nathi kulomcimbi ukuthi sisho sithi kuyaphila uJesu uyasihola endleleni asikaze sifike la sikaze sicabange ukuthi sifike la kodwa ngaye sila uyaholana uJesu akakushiyi mhlambe ngabe ushiye Underberg sangazi usobhekaphi kodwa ngoba yena uyahlela ngaphambili ingalokho sila endleleni yenu yonke-ke seniqopha imlando amatshe uthi uNkulunkulu ngamatshe iy'ngane zabantwana benu zothi mayibuza ngalamatshe nithi ayisikhumbuzo sokuthi uNkulunkulu wawuhlukanisa kabili umfula nawele emhlabathini owomile so endleleni yenu yokuphila kukhona la uNkulunkulu efike ehlukanise khona umfula uzibona uwele endaweni eyomile kwesinye isikhathi uthi uma usufikile ngala like abantwana bakwaIsrayeli bama befika elwandle olubovu bathola ukuthi ulwandle emva kwabo amaGibhithe emva ngala ayabajaha so bangazi bazothini kuyenzeka empilweni ufike endaweni enjalo ungazi ukuthi usuzothiniki kodwa uNkulunkulu ngoba ewuNkulunkulu uyawuhlukanisa ulwandle uwele emhlabathini owomile athi umunye umuntu mayisebuza ukuthi udlule kanjani uthi hayi uNkulunkulu ongisizile mawazi ukuthi khona uNkulunkulu kodwa uma ungazi ukuthi ukhona uNkulunkulu uthi angazi ukuthi ngidlule kanjani so bazalwane angazanga noma kufanele ngikhulume ngesingisi ngoba nami bangiyisa phela esikoleni kodwa ngicabanga ukuthi ngiyakhona ukukhuluma kahle ngesizulu ngoba angimbono webala phakathi kwethu so-ke bazalwane ngiyafisa bantwana bami mina uNkulunkulu unibekile nabo ukukhanya endaweni uma ngiqalaza la ngibona izintaba uthi-ke ezwini lakhe umuzi owakhiwe entabeni ungesitheke usanele-ke uyileso sibalo esibekwe phezu kwetafula ukuthi sibakhanyisele bonke abasendlini so uma ngabe ufanele unyawo lwakhe lishibilika libheka le
nina ningofakazi ukuthi Sanele uke wathi ngumntwana kaNkulunkulu nimbuyise. Zikhona izilingo, akhona namabhadi endleleni, khona nokuhlupheka endleleni, ukhona nokufika kwangcingetshe Sanele. Kodwa ukhona uNkulunkulu akadelani akayekani. Bangofakazi laba bantu ukuthi wena ufundile, bakubonile, uvuke ekseni uye esikoleni bakubona, uhambe uyograde babushilo la. Uya kude egoli uyograde egoli, thina abanye ubaba uthe ungakhohlwa. Yizo lezo zinto ke ezenza ukuthi siphile emhlabeni nabantu, kube khona uzothi ngifuna ukufana noSibanibani. Ukhulu ke ukuthi ukufuza uSibanibani, ukhulu kwenza umuntu abe yi-role model yakho, ngoba usuke ungazi la isuka khona. Labayana nje abalapha abazukulu bazi ukuthi kufanele ufunde uqede umatric bese uyograde, ngoba yilokho abakubonayo. Abazi ukuthi khona inkinga enjani, khona nokuthi uNSFAS angakhokhi, kukhona nokuthi abazali bangabi na imali. Kuningi. Kodwa ukhona uJesu ozokholela akuphumisele ngaphesheya. Ngiyaxolisa mase ngidle isikhathi esikhulu sika MC uthanga kasiqedi. Ngiyathanda ke ukusho ukuthi bazalwane, endleleni yokukholwa, endleleni yokuphila, ukukholwa phela kuyimpilo, ngoba uNkulunkulu uthe asenze umfanekiso, asenze umuntu ngomfanekiso wethu, asifuze. Kusho ukuthi kufanele masifuze uNkulunkulu ngokuhamba, ngokuphila, ngempilo yethu nje sifuze uNkulunkulu. Uma sizofuza uNkulunkulu kumele simbonge. USanele amsho silapha nje kukaningi ethi baba ngiyabonga, baba ngiyabonga, mama ngiyabonga. Kukhona lokho ukuthi umbonge umuntu, umbonge sakudlula, ubona ungathi awubonganga kahle. Kodwa uNkulunkulu simele ukumbonga ngokuhamba kwethu. Ukuvuka nje namhlanje sizwa amakhaza, thina sisuke ezweni elishisayo, yashisa la sihlala khona. Kodwa sizwa amakhaza nje ngigqoka ijacket nje ngiyamangala. Ungalesi sikhathi ngisagqoka ijacket. Kodwa ngeke ngiyikhumule ngoba kuyabani. So uNkulunkulu uyena owenza ukuthi kube nalezo zikhathi enjalo empilweni. Uma zinjalo futhi uyaliletha ilanga ukuthi lisifudumeze. So simele ukumbonga njalo uNkulunkulu ngokuphila kwethu. Ngesinye isikhathi awusho ukuthi ngiyabonga, kodwa uyakhombisa ukwenza ngesenzo ukubonga. La mhlawumbe mangabe uke wathengela mhlambe icathulo uSanele, ngizolinganisa ngaye ngoba uyena engimaziyo kule ndawo. Mhlawumbe uke wamthengela icathulo, then uzothi esehamba ngemoto yakhe angeke akushiye endleleni, ukukhombisa ukuthi ngiyabonga, akakhokhi isikweletu. Asikwazi ukukhokhela uNkulunkulu isikweletu, kodwa sikwazi ukumbonga nje kuphela uNkulunkulu. So asimkweletu uNkulunkulu, naye akasikweleti ngoba wasenza ngomfanekiso wakhe siphelele kuyena. Kodwa thina mangabe sizoqala sihlephule indlebe nemlenze nakho konke, uNkulunkulu uyena okwazi ukusifixa futhi asibuyisele esimeni. So kulomcimbi we graduation ngiyafisa sengathi singamdumisa uNkulunkulu njalo, singasuki kuye. Ngiyaxolisa ukuthi kukho konke bengubhalile angisafundanga lutho, kodwa nje kuyilokho engikushoyo okusenhlizweni yami, ongeke futhi kwasufa ilutho. Izwi nje ngizolifunda lilodwa, lilapha yana kuIzaga chapter 3 verse 5 and 6. Ilo mphako engifisa ukuphathisa wonke umuntu la kulo mcimbi. Lithi ke themba kuJehova ngayo yonke inhliziyo yakho, ungenciki kwakho ukuqonda. Bese lithi uverse 6 athi mazise yena ezindleleni zakho zonke, yena uyakuyiqondisa imikhondo yakho. Yilokho nje asikwazi ukuplana ngokwethu. Khona futhi kuIzaga elithi umuntu unamasu, unamasu amaningi engqondweni yakhe, kodwa impendulo yakhe konke ekuJehova. So yilelo nje enginiphathisa lona, ningazethembi, thembani uNkulunkulu ngoba yena wazi konke, uJesu Kristu inkosi.